Mhlamba sithathe lethuba sibonge command. Yazi ngiyazi abantu abaningi abakwazi. Abantu abaningi abagenuine ekuthandeni nokusebenzeleni umkhonto. Abadumile, ngihlezi ngisho. Akubona kuphela laba abadumile. Kahle kahle abantu abenza okuningi. Benzela umkhonto ilabo esingabazi nokuthi obamagama abo. So lo bhodi lo noma le leader noma le command amathi le leader ka-ward 1 convener or coordinator, I'm not sure. Aligeji into ezokwazi ukulekelela iMK ukuthi li recognize futhi li azitshene lo bhodi uzoyisebenzisa kanjani ukuthi ikwazi ukulekelela umkhonto. Now ke ngiyafisa ukuthi silishayine lelo light noma sibancoma abantu abenza kahle phambi kwamehlo ethu, ikakhulu labo abangadumile, because ubuyubona ukuthi ilight linokushayinwa kakhulu kulabo abaziwayo amagama abo. Kanti ezingishilo abaningi abayinjini zokuphila komkhonto ilabo esingabazi nokuthi obamagama abo. So siyabonga commander, siya recognize umsebenzi. Siyazi futhi ukuthi mhlawumbe ngathini igama elithi unit walikhuluma lingakajwayeleke emkhontweni. Because you understand ukubaleka okuhlangana. Yabo, ngoba azikho into esizoyithola as Africans singahlanganile. So siyakubonga ukuthi uhlezi uyiphusha noma uyigcizelela le yokwazi ukuhlangana nale yokwazi ukufinyelela kwihabulo elizosenza ukuthi sibe conscious ngalendlela ukuthi i-leadership ingabi nomsebenzi omningi ukusichazela, but isakha ingqondo ezisenza sikwazi ukubona nathi ukuthi kwenzakalani. Yabo, sikwazi nje ukukhetha i-direction ekuyiyona yona ngale ukuthi kuhlezi kunomuntu ozosilandelela. Izinto ke lezo ezizowenziwa ilama political class esikhuluma ngawo ukuvula abantu amehlo ukuze singalidi abantu abablank nje abagudu mase kuzovotwa kuphela. Ikagogo la abajabulela lezo zinto. Abanye abantu abajabulela lezo zinto. Thina sifuna ukulida noma umkhonto wesize wakhiwe ngalendlela ukuthi udinga ukulida abantu abanamehlo avulekile political ukuze bakwazi ukukhetha izinto ezifanelekile. So asibonge, ngiphatha kabi leyo ukuthi abantu ekuyibona, but ke phela ngeke wonke umuntu abe kuyibalazwe. Kodwa ngiyafuna ukuthi siwasebenzise ama platform ethu ukwazi ukuziveza nokugqugquzela ubuholi bangempela. Kukhona engeke ngakusho phambilini ukuthi yazi kukhona abantu asebesafarile, asebedlule ezintweni ezimbi kabi ngenxa yokunje bazibize ngomkhonto. Uthola ukuthi ngisho u-provincial convener noma u-secretary akazi ukuthi khona into enje. Khona abantu asebefile egameni lokho, khona abantu asebeboshiwe egameni lokunje bathe bawumkhonto. Yabo, mhlambe kofane ngelanga siyithathe noma sikubeke nje kwi-consideration lokho ukuthi lezi into ekumnandi uma sizikhuluma kwi-social media noma ku-TV ziyababulalisa abanye abantu. Camanga ukuthi womunyeke wena commander osedlule entweni eziningi eziserious ngenxa yokubizwa ngomkhonto. So ngiyafuna ukuthi si recognize leyo effort enifakayo ikakhulukazi emazingeni aphansi ukwenza ukuthi umkhonto uphile. So siyabonga, sizoyikhipha indawo mase sinesiqiniseko. Futhi ke naku so shit asithola indawo ethanda ukumumatha. Sizofuna indawo ethanda ukuvuleka ngoba siyafuna ukuthi wonke umuntu ayithole le basic ukuze ungachazi yonke into. Kuba ukuthi ezinye izinto sizibamba ngendlela ngoba sabantu angqondo zabo zihlakuleke ngokwanele bakwazi ukukhetha indlela esisenkululekweni yangempela. Hlangana Zulu, hlangana Mxhosa, hlangana Mpete, hlangana Maswazi, hlangana nonke ama-Afrika. Akubalekile ukuthi uyini. Ikona ne-Prince of Pan-Africanism yasho ukuthi i-tribe ayusebenzisi because nalelo gama la inventwa izitha zethu ngoba zihlosa ukusihlukanisa ngalo. Asinandaba nama-tribes, sikhuluma ngobukhosi. So si-unapologetic uma sithi hlangana Zulu, hlangana muntu omnyama, nihlangana Xhosa, hlangana. Ungakusho ngokusaba lokho. Isikhathi sokuthi sibone lesi kufanele sihlangane nisiqonde futhi kusho ukuthini ukuthi sikubeke phambili ukuba ama-Afrika ngaphezulu kwayo yonke into. Sama-Afrika before siba amaZulu, sama-Afrika before siba amaPedi, sama-Afrika before siba amaXhosa. Yazizwa lezo zinto. So akukubi ukumaintaina your cultural whatever
kodwa kusalayo sibe nayo ikhodi yokwazi ukuhlangana la kufanele sihlangane khona as Africans, because incindezelo yakhiwe la ngokucindezela amaZulu, ayakhiwe la ngokucindezela amaXhosa, yakhiwe ukucindezela wonke ama-Africa. So igazi liyasihlanganisa as one family. Until sihlangane si-organize amandla nevoti lethu as one family, angeke sikwazi ukulungisa inkinga zethu. Peace and Pan Africanism.